Sanibonani. Lo khulumayo isikhova semhlophe singalapho indoda yondliwa umfazi. Angazi ke makukhona insizwe esikhona ezifuna umuthi lo ukuthi zondliwa umfazi mayiqondane nami ngoba nginawo umuthi uthi ngondliwa umfazi. Ngiyabingelela kakhulu umaqwabe wenu lo okhulumayo obeno siqiniseko uyena lo bembalela ama-13 million njengoba nje sengithukwa imina lo bebala ngimtshela ukuthi sesina how many million lapha ya ku YouTube. Kubhlungu inhlamba engiyitholayo thiwa ngiyazi imina mhlambe bengimpazamisile kuze kufika abantu abamshayile. Ngiyabonga nje isibindi engisitholayo ukuthi ngime ngomngane wami bengasongana noma ku TikTok lo. Bekumngane wami ebengifonelana naye. Umngane wami ebengibonana futhi naye. Kunezinto ezinkulu ebekade ekhuluma kodwa ebengamkhohlwa uma wakhe. Kuyo yonke into ebekade ekhuluma uma wakhe bengasali thema ngifike ekseni ngifike ngamtshela uma wakhe. Ngifuna ukusho ukugcwale abantu bekuthathe behambe nabo beye emakhaya. Lokho esikuphila ku social media akuthina labana. Usiqiniseko uma usuhlangana naye personally bengeyona usiqiniseko lo obukade umbona ku TikTok. Ibinozwelo leyangane ushilo uphunyuka wathi unefoni ye19 ebibhadalelwa umvelasi. Kuzoshaya i19 izovala ifoni yakhe kaPayjoy. Ebikhokhelwa umvelasi ebemanela kushuthi ukusala enginalutho kodwa makudlo seceleni kwakhe. Lengoma ethi emanxiweni ngicela ungiphindele yona DJ. Ebeyithanda ke kukhona nenye kaMnyovu ebethi mfana wami uzobona mase ngiphumelele ethi izinto ziyajika. Leyo ngoma ithi angazi ithi benitshela ukuthi ngiyofa ngihlupheka kodwa ingoma ebezoyicula mase kwenzeke lokho ebesibhizi ngakho akusenzekanga. Kunekhadi laseMakhamzi ebesibhizi ngalo basend message engazathi isikweletu sesiqediwe asazi ukuthi kwenzakaleni noma bese kuphela u5 years ngathi hamba uyobheka ukuthi siphelile ngempela nifika uthatha iskipha nesikhindi. Wafike wasithatha waqala phansi izinto. Kuningi engamkhuluma ngomvelase kodwa ke ababhalayo lapha ko TikTok ngibonile ukuthi nezintatheli ikhona lezi mina ngizokusho nje ngingananazi abasiqhatha kakhulu izintatheli lezi ezifika zirecord o life bethu kuleli viki sibhizi ngendishi ayikaze zize zisirecord ihambe ziyopost ukuthi abhizi ama Red Nation noma babhizi obani bani ba contribute usiqiniseko ukuthi behambise ekhaya. Ayikho engike ngayibona kodwa izolo sithema sifaka amabhakede emakhanda siyifihlile ngoba sesiyasaba. Namanje ngoba ngimile la ngiyasaba kodwa makumele ngifela umthandeni ngizomfela. Ngiloko ngamlandela ngo2013 ngahlangana nosiqiniseko ngo2022 angikaze ngize ngimngabaza ngangilandela umgqumeni washona umgqumeni ngalandela umjikjela washona umjikjela sebekhipha ondaba zekwayo nomthandeni noAlimgube ngangena ngathi nangu umfana ngamlandela ngafika ku TikTok ngayithanda icontent kaSiqiniseko ngahlala kwahlaleka ngumoderator namanje imina ebengibablocker ngibamute. Ngibhlungu enhlizweni yami. Hamba kahle Mvelase, hamba kahle mfowethu. Engazathi ungalali nje ababulali bakho. Fika noma ngephupho koyedwa. Usho ukuthi ubani? Siyabonga. Mara nawe ngathi ufuna ukukhuluma kakhulu. Makanginike ithuba nami.
ngiyazi lo mfo kaMvelase behlezi engingenelela kakhulu. Abaningi mhlawumbe bayangazi, abanye abangazi. Ubaba nguSipho Mhlongo, umdidiyeli wamabutho wakaZulu wonke. Ebehlezi khuluma nami athi Ntwana, hayi mina ngiphuma eGoli nkosana. Ngicela ukuthi mawungangizwa angazi ukuthi ngizoyenza njani, kodwa ngizofaka ubomara. Angithi ngiyazi ukuthi eGoli sikhuluma ngabomara. Please. Mfo kaMvelase ngibhlungu, angazi, ngiyafuna ukwenza ijoke kodwa angazi ukuthi ngizothini kuwe. Mengingazi ukuthi lofika leli suku ukuthi ngikhulume ngawe ukuthi usuhambile emhlabeni. Mina ngumfana nje ebeyazi music we-hip hop no-kwaito namapiano, kodwa uMvelase uyawangihlalisa phansi wathi ngoba uMaskandi uthanda isikhova. Abantu abaningi banokuyibuza ukuthi wena wawudwebe nginesikhova phela la. Niyafisa usibona ngigumule? Niyafuna ukuthi ngigumule? Amadoda ayala bathi ngizobona ubuseksi bami. Bayala. Cha mfo kaMvelase ngithi angazi thina simazi ngomfo kaMvelase. Simazi ngosiqiniseko. Abasekhaya bakhulumile umalume wathi bakwazi ukungcwaba yena kodwa isiqiniseko abakwazi ukungcwaba. Safika mina naye udadewethu ukuthi no, asicontribute ukuthi abalandeli baka TikTok mabakhiphe amasenti ukuthi sikwazi ukudla, sikwazi ukuphuza. Njengoba nisibona, njengoba ungibona nje, vele mina nginsizwe ibukekayo. Ngisho niyangifuna. Bafowethu, ngithi mfo kaMvelase, siqiniseko mfana kithi, ayisekho into engizoyikhuluma kuwe. Ngiyazi ukuthi mengimdala kuwe mengingazi, kanti umfana omncane kangaka ngathi ngakuvusa ngithe wena uyintwana. Kodwa ke kungimangazile lokho, kodwa ke ngithi silimele siwumphakathi waka TikTok. Ngiyacela wonke umuntu one TikTok noma belandela uMvelase aphakamise isandla ukuthi nje simhloniphe. Mvelase wena ongaphakamisile ukusho ukuthi ubungamlandeli, vele ubungenandaba naye, vele ubufuna ukuthi ahambe emhlabeni. Hayi ba ngikhuluma iphutha phela. Iqiniso lelo. Usaba umngani wakho ukuthi wena uphakamisile. Ufunani la? Ngoba uyazi ukuthi sisongcwaba abani la. Ebehlezesho ethi nina abafana nongivuma sengifile ezinja. Ngiyaxolisa ukukhuluma njalo. Angisiyi umuntu wenhlamba. Bangazi sikhove simhlophe lesa singenaphunga. Umlandeli emthandeni omkhulu. Hlezi ngisho njalo. Ngithi mfo kaMvelase lala ngokuthula mngani wami. Mingathi ngingazi ukuqala wami ukwazi ngakwazi ukufika kwami. Ngimemile wamema abantu ngenkathi umthandeni ekhiphe ayilo siyathanda umphazamisa nomona ende mengizosho othathe isama umthandeni ngenkathi ethatha isama wathi ucela singama nina mangithi mina ngumlandeli kaMthandeni ngi-Red Nation angikho njengoba ngizokhuluma la angikhulumeli ama nation ningizwe kahle nawe mbulali makuthi ukhona lapho angikho kulezi impi zamaskandi ngiyacela angazi ukuthi umthatheleni uMvelase angifuni ukungena kulezo zinto nami nginomndeni ongidingayo kodwa ngithi uyabona namhlanje lento yenzile ukuthi uMvelase uyathandwa iSouth Africa yonke ndizothini uTikTok wonke uphethwe ama-Red Nation njengamanje uma ungangena ukhu live khona because of sila ngenxa yakho Mvelase mfethu anginawo amazwi amaningi ngiyaxolisa kakhulu kinonke inkinga ngumfana waseGasi umfana waseJozi ane kodwa ke khona umntana engifuna ukuhamba naye Mvelase la awunginike oyi1 ukhona la
engizovaya naye nje azoqamela kulesi sifuba esimhlophe ubani vela sengithi lala ngoxolo siyakuthanda sumphathi wama Red Nation sumphathi wa TikTok sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu sithi ulale ngoxolo ngiyazi ukuthi nawe ulale khona la ukhona nje ngiyazi ukuthi ibhlungu inhliziyo yakho uyakhala uthi mfana wami iyekela lizolunga ilizwe kuzobonakala ukuthi kuyogcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli bakamthandeni amen.